Ngibingelela ubaba umongameli bonke abafundisi. Jesus. Hallelujah. Amen. Ngibingelela umama umkhokheli. Amen. Abashumayelikazi. Obaba nomama. No Sunday school. Hallelujah. Amen. uJesu semuhle bazalwane. Hallelujah. Ngiyena ubaba umthembu lo. Hallelujah. Amen. Ya. Kungithathe 10 years ugraduate for uba ubrada kuba umfana wokuqala athi una 14 or 13 manje. Amen. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane. Usasigcinile noma sisemlilweni. Hallelujah. Amen. Hallelujah bazalwane. I was privileged ukuserve uNkulunkulu ngingashadi. Hallelujah. Abanye abakhona bangazi ngingashadi la khona. Amen. Jesus. Although umbona ngishaya umhlaba but khona bangaziyo. Oh my God. Abangibona ngingashaya umhlaba. Hallelujah bazalwane. Amen. Ngibonga uNkulunkulu ngomusa bazalwane. Hallelujah. Ngithe ngifike ematsheni ngishayekile. uNkulunkulu waletha abantu kude ufakazi. Amen. Amen. Jesus. Sahlangana la ematsheni sishayekile. Amen. Bazalwane abakhona la esazana na more than 10 years. Qala bahlala la ematsheni. Amen. Omunye umfundisi. Amen. Sagcina neVarsity na. Amen. Sisekheze phela. Safunda umsebenzi. Sihlangana sesinemndeni. Hallelujah. Amen. Usathana bethu seqedile ngambazalwane. Ngichazile indaba ukuthi kwenzekile. Hallelujah. Hlala nobaba nomama, umuntu sebuya ebingeleni manje. Hallelujah. Amen. Umuntu sephuma eHosi Mampuru. Hallelujah bazalwane. Amen. Ngikhuleka ngiseve inkosi ngiseThekwini. Ngihamba amatende eGod's Army Ostoli lapha ePark. Ngiyakhumbula njalo manje etendeni ngangiphenduka njalo ngizinikela. Amen. Hallelujah. Nobaba uGumbe abashona no banyasa abakhona uRakhulela oba mahlaba inabazi. Amen. Bengiseva bazalwane. Hallelujah. Amen. Lokuthiwa yini Asha? Yini mawunetende besingama security kade imoto thatha umnikelo. Ubaba uRakhulela benetende uthiwa 10000 seater lapha la kuthiwa khona isishaka marine manje bekusibekite kunetende la eThekwini. Hallelujah bazalwane. Besimkhonza uNkulunkulu. Amen. Ngiyakhumbula sikhulela inkosi sifuna usigcwalisa amandla. Abafundisi bengena sizama ukuthi siphathe amabhantshi namabhayibheli sifuna ugcobo. Ngike ngasho ngahlambuluka na uthe kufikile ama conference akhona oBenny Hill befikile eThekwini. Begcwalisa iDedam oKing Smith. Safisana nakhona. Babona bephephetha abantu bewaphansi. Ngithi inkosi mina ngwanile phansi nami. Before ngithathe imali ngangima phambili nami ngiyasha ngizenze ungathi ngizosiza ngisihlala. Ngifuna ukuphephetha bazalwane. Ngifuna ugcobo lokuphephetha. Hallelujah. Angaze ngiwe from igcobo la South Africa ngifuna la phesheya. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane osibeke la. Hallelujah. Amen.
ngishilo bazalwane sishayekile but uNkulunkulu oyena oshayela uyakwazi asiphilise. Oh my God. Uthi kumele singaphumi uma sobha size kuyena bazalwane. Sifike sobha bazalwane. Amen. Bearing the scars bazalwane sesizwe eshawu usathane. uNkulunkulu into engitshela yona uthi mfana wami uyakwazi ukuphila ivangeli ungawanga. Futhi uyakwazi ukuphila manje ungabe kumele uvuke ubuyele back la ubekhona. Ngifike ngihlanyiswa umsebenzi ePitoli ngawa ngashawa umsathane. Hallelujah bazalwane. Amen. Sengiyasebenza manje senginemoto. Angisakwazi ukuthi umzalwane uphila kanjani. Ngingene ebandleni elingahlukanisi. Jesus. Obhuti cela siphume siyophuzitiye. Oh my God. Hallelujah. Amen. Hawu wena wayinqaba bakwenza bonke nje abanye ubrother. Hallelujah. Sishayile bazalwane. Sangena emabandleni angekho right. Safuna ukuyofunza namaships etolo. Kuthiwa i-courtship. Usathana ukubamba uSulemani manje uyasebenza kumele ubheke unkosikazi. Kodwa manje umphela kanjani unkosikazi ungaphumi uyodla ama-chips ezitolo. Nifunza nama-chips. Ngithi ngisho bazalwane ningasibonisa imali lana ukuthi asibuyi khona lapha. Ngifike ePitoli 2007. Bengaze ngijola ngisindisiwe bazalwane. Qala ukujola ePitoli sengithola umsebenzi. Ngisebenzile emaphoyiseni eThekwini, incebe ifikile azongifakazela. Amantombazane befika ngithi no sisi, umntwana kaNkulunkulu. My God. Bafika sisi bathi ukuthi umfundisi umsebenzi lona. Bazalwane kumele sikwazi ukuthi uyakwazi umntwana kaNkulunkulu usindisiwe uthi cha entweni. Amen. Yeah. Jesus. Ongasho ushaya umhlaba angiguli indawo. Amen. Ucha bazalwane. Ngisindisa umnethekwini ngihamba ngaka usister besizwana naye eMlazi, ngikhulele eMlazi. Ngathatha itekisi ngaye eMlazi. Bathi sister sengisindisiwe manje. Mele hlukane. Hawu. Ubani lo usothola intombi manje. Sengithola uJesu. Amen. Ngiyayilanda lento bazalwane. Hallelujah. Kuba sazi ukuthi uNkulunkulu akafuna amaxoxo. Amen. Into oyitshalayo into oyivunayo evangelini. Amen. Kwi-lifestyle bazalwana there are no miracles. Sowing time and reaping time happens. Amen. Indlela esiphila ngayo indlela esivuna ngayo futhi. Amen. Ngiwile bazalwane angifuneni nazi ngawo bazalwane. Sengiqhelile ebandleni elizongiqoqa. Mhlawumbe ngihlaliswa neyimali, ngihlaliswa ngithenga imoto yokuqala. Sengisebenza. Imoto kwezimo sokuqala ufunda umuntu omusha ususebenza manje. Imoto izoletha usister. Abanye bazoqhamuka amabandla kuthiwa sindisiwe. Nami ngiyakhona brother. So khuleka sobabili ekamereni. Noma efletini. Hallelujah. Bazalwane ivangeli laphi. Bathi uNkulunkulu uthi kumele ubuye.
Kodwa umele ubhasobe bazalwane, umfundisi athi ngikhulumile umfundisi uNkonyane ngabaphila Kristu. Abaphila Kristu bazalwane banamabandla abo. Lamabandla bazalwane inethi yabo ifuna ubamba abazalwane abalukhoma. Amen. It brings an alternative gospel bazalwane. Elithi ungaphila wenza izinto kodwa ukukhonza uNkulunkulu. Elithi uNkulunkulu ungambhanga nezinto. This is the biggest deception ekhona bazalwane. Ubona abafundisi bempucuza amabhuluku ephulile. Omama umfundisi. Siphuma khona bazalwane. Lesinesikhundla khona kulamabandla la. Bathi uNkulunkulu siyambonga ngomama nobaba. Hallelujah. Siyambonga kakhulu bazalwane. Ngifike ngopha but inxeba liyaphola manje, amanxeba ayaphola ngisho njalo. Hallelujah. Ngiyathemba la ngaphola uNkulunkulu ufuna angeke afune umpholisa ngoba mase angipholisa wonke mhlawumbe uzokwela emuva. Amen. Mase ngipholile mhlawumbe ngengizile nje umzulu. Mase ngithola konke. Uthi uIsrael ngeke kumnike ngengivume ukuthi izitha zakho ezwe lesithembiso siphele. Ngoba alikho ready. Jesus. Uthi ngizowavumela amaFilistani ukuthi anihluphe Israel. Amen. Ngoba amaFilistani enganihluphi ngenifuna ukusobama. Amen. Engifundile bazalwane, uNkulunkulu azenza zonke izinto. But kukhona akushiyayo. Yebo. Ngithi bazalwane asikuthanda ukuhlupheka mfo ivangeli. Amen. uPaul wayenako konke bazalwane but uNkulunkulu washiya iva enyameni. Amen. Jesus. Uthi uPaul uthi leliva uthi uNkulunkulu mandiphendula ekuzileni ukudla wathi ngeke umusa wamkwanele Paul. Leliva ngengilisuse liphi iva lakho lukwena. Oh, Jesus. Uma uPaul bazalwane owaya ezulwini, he was caught up to that heaven. Wabona uNkulunkulu qo. Uthi ngiyayazi indoda ekhuphukile ezulwini. Amen. Angazi noba ibiphila noba ibifile. Amen. But yezwa ingilosi zikhuluma. Niyamazi uPaul bazalwane bebemshanjalo bethi ufile. Oh. Uthi ngiyayazi indoda. Ehambile yathi go to that heaven ezulwini lesithathu. Amen. Yambona ungabonwayo. Amen. Uthi but uNkulunkulu mase ngibonile izulu akafuna ukukhipha iva. Jesus. Hallelujah. Bazalwane Eva builds i-character. Amen. Imbono ikhona but i-character bazalwane cannot be built by miracles. I-character iyasetshenzwa. Amen. Hallelujah. Eva kuNkulunkulu uPaul uthi ngelibekile uthi uPaul uthi uNkulunkulu uthi umusa umkwanele. Leli iva ngengilisuse kwena. Ngesikhathi bazalwane. Amen. Kumntwana kaNkulunkulu nisindisiwe bazalwane. Hallelujah. Amen. Amanxeba amasaphola bazalwane. Hallelujah. Amen. Mhlawumbe ngawukhipha ama-bandage kamoya. Ngishayile but ngikhona la. Hallelujah. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu abekile bazalwane la onibhabhele esizulu angifundela ngokusheshsha kuDeuteronomy chapter 30. From verse 5. Wabethu namandla onke isenkosi Jesu Kristu nankosi lakho siyakucenga ngonyama yezulu ukube nathi inkosi siphe inkosi indebe zikamoya
sixolele ukuthi futhi senze konke inkosi uziphabona bongiphawu inkosi endlini banathi manje ngakho inkosi igama. Amen. Deuteronomy chapter 30 from verse 5 to 6. Verse 5. uJehova uNkulunkulu wakho uyakungenisa impela ezweni oyihlo abalithatha ngokuqiniseka udle ifa lalo. Impela uyokwenzela okuhle akwandisele ngaphezu koyihlo. 6. uJehova uNkulunkulu wakho uyodingeka asoke inhliziyo yakho nenhliziyo yenzalo yakho ukuze umthande uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho ngenxa yokuphila kwakho. Amen bazalwane. Ngicela ungifundele amaHebrews Hebrew 4 verse 12 as well. Qede. Sifunda kuHebrew chapter 4 verse 12. Fundeka kanje. Ngoba izwi likaNkulunkulu liyaphila, linamandla futhi libukhali noma yiphi inkemba esikanhla ngothi zombili, lihlaba kuze kuhlukane umphefumulo nomoya, amalunga nomkantsha wawo, futhi liyakwazi ukuqonda imicabango nezizindlo zenhliziyo. Amen. Amen. uNkulunkulu akubekile bazalwane uJesu Kristu inkosi. Hallelujah. Amen. Uthi uMoses kuIsrael uNkulunkulu unithembisile izwe. Kunezwe lesithembiso kumele ningene niliprocess, ningene kulona nili-enjoy. But uthi kune condition ukuze lelizwe nili-enjoy. Uthi verse 6 kumele qala uthi ngisoke izinhliziyo zenu. Amen. Hallelujah bazalwane. Amen. Hallelujah bazalwane. Ulufunda la ngesingisi. And the Lord your God will circumcise your heart and the heart of your descendant to love the Lord your God with all your heart and all your soul. Let me live. Uthi uNkulunkulu izwe bazalwane izithembiso asineze zona in the promised land. Izwe liphambi kwethu. But uMoses uthi kunento ezonenza ukuthi ningali-enjoy izwe lesethembiso. Uthi kubalulekile ukuthi izinhliziyo kumele zisokwe bazalwane. Amen. Into enkulu ebekile kakhulu bazalwane la kumina esifuna uNkulunkulu. Uthi kumele simvumele azishintshe azisoke inhliziyo zethu. Amen. Uthi negcineni uthi uma sengizisoke inhliziyo zenu nizophila. Amen. Bazalwane uma uNkulunkulu engasebenzanga sizongena ezethembisweni. Amen. But izethembiso zohlukanisa uNkulunkulu. Sizothola izinto esizifunayo. Usho njalo uMoses la. Uthi uNkulunkulu unibekile ezithembisweni. But uma inhliziyo zenu zingasokwanga, zingalungiselanga ukumthanda uJehova uNkulunkulu wenu, nizongena ezweni lesethembiso, but nizohlukana nolusu uNkulunkulu ezweni lesethembiso. Uzoba ezweni lesithembiso but uNkulunkulu ebengekho. My God. Uthi kumele ukuthi ngisoke inhliziyo zenu ukuze nimthande uNkulunkulu ngenhliziyo zenu nesizukulwane senu. Niyazi bazalwane kwenzekeleni i-transition kade behamba. Lithi bonke abaphuma eGibhithe benze njani? Abangenanga ezweni lesethembiso. uJoshua mayengena ezweni lesethembiso bazalwane, ungena nani nezingane zabantu abaphuma eGibhithe. Ngoba baqedwa izinyoka ngenxa ungamthanda uNkulunkulu.
ngoMose lasifunda khona bazalwane idanger ithi singakuthola lo uNkulunkulu asimisele khona singathola izinto eziphathekayo. Remember bazalwane, the land of the promise in a milk and honey. Milk and honey bazalwane it stands for what? It stands for the blessing esifuna imali. Amen. The promised land. Uthi uNkulunkulu nizodla into engayitshalanga. But inkinga kaNkulunkulu kwangakhona ukudla kwasezweni esethembiso. Izinhliziyo zalabantu laba zazingasokwanga. Inkinga kaNkulunkulu ayiwari ngayo ukuthi labantu laba bazozithola izethembiso, but mase bethola izethembiso bazokhonza zona baye kuNkulunkulu. Yingathi uNkulunkulu ngivumele ngisoke eqala. Ukuze ngingagcini sengikhonza izethembiso nginikeze zona. Ningeke mina uNkulunkulu. Uthini uPaul bazalwane? AmaHebheru. AmaHebheru was written for ama-Jews were believers. Hallelujah. Amen. Hebrews, it was written for believers who were originally Jews by nation. Uthini izwi uNkulunkulu liyaphila. Liyinkemba futhi. Bazalwane. Kwi-process yolani yokucircumcise kusebenziswa yini bazalwane? Ku-operation room. Paul bazalwane is bringing back circumcision. In Hebrews, is reminding the believing Hebrews, the Jews, ukuthi izwi laNkulunkulu liyaphila. Linjengenkemba ekhalika ngathi zombili. Liyahlaba lihlukanise okwenyama nokwamoya. But bazalwane wayekhuluma ngomzimba, ngomkanja nomathambo of physical. Wayekhuluma ngomzimba noma ukuhlaba kwezwi, lihlaba inhliziyo yomuntu ophendukayo. Amen. Izwi lalifunda khona bazalwane likhala ukuhlukanisa isono nomuntu nesono. Wayekhuluma ngenhliziyo yomuntu. Bengicela ungiphindele Hebrews 12 bese ngihlala phansi. KumaHebheru chapter 4 verse 12 Yes. ithi ngokuba izwi likaNkulunkulu liyaphila linamandla futhi libukhali kunanoma yiphi inkemba esika nhlangothi zombili lihlaba kuze kuhlukane umphefumulo nomoya amalunga nomkantsha wawo futhi liyakwazi ukuqonda imicabango nezizindlo zenhliziyo. Hallelujah. uPaul lana ukhuluma ngezwi bese eqhubeka uthi usebenzisa igama ngathi angazi lesingisi ngegama lesingisi usebenzisa ukuthi may refer ezweni uthi he may refer ezweni izwi lesingisi libeka uhe egameni lelizwi bese eqhubeka bazalwane niyazi ukuthi uPaul uthini kweindawo la kumaHebrews uthini siniyeziwe yini ifoundation stone uthi uJesu weindawo uthi ubusisiwe umuntu ngekaqhubeke ngalo uJesu elizwe uthi uPaul akhuluma ngalo ukhuluma ngoKristu uJesu ngoba uyasho uJohn uthi ulizwe wayekhona seqaleni enguNkulunkulu kuNkulunkulu. Uthi maHebheru kenjalo ukuze unithande uNkulunkulu kumele nimvumele uKristu olizwe uthi asebenze enhliziyweni zenu ahlaba hlakaza akhipha inhlonze nesono. Amen. Ngoba amaHebrews bazalwane babelandela inyawo lungemuva lunye luphambili bebengakholwa kahle ukuthi uJesu ngempela uNkulunkulu. Remember amaHebrews bazalwane into ayayimemphi babephika uNkulunkulu bakaKristu Jesu. Babethi uJesu siya uma wakhe nobaba wakhe namababa wakhe siyamazi siphile phakathi kwabo. Babephika uNkulunkulu bakaKristu. Ingakho wa reminder amaHebrew uthi bazalwane uJesu lelimphikile uyena obekiwe uyizwe uyena kumele nimamkele ukuthi amsoke inhliziyo zenu ukuze nimthande uNkulunkulu bazalwane. Amen. Yilo uNkulunkulu bekubekile kimi nakho bazalwane ukuthi kumele simvumele uNkulunkulu bazalwane singaqhubeki ngenxa izwi bazalwane. Bazalwane uthi uJesu ubusisiwe umuntu la aqhubeke ngami ngenxa yami. Why na bazalwane uyathi uyizwe
Uma siqhubeka ngoJesu bazalwane leminzeni singamahlubuka simfuna uNkulunkulu. Hallelujah. Jesu Kristu inkosi.